Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hayi-ke uSibindi usephinde wabiza uMayini eceleni. Bengiyilindele-ke le phathi, angazi ukuthi wayebedelay bangayiveza namhlanje, kodwa ngisasihlele siyilindile. Nangu uMayini sekhuluma okunye, uthi uMayini na wazi ababili. Ababili-ke ilaba abanabantwana, okuVuyo noTerelo. Uthi-ke uSibindi phela uma wakhe akayazi into abhekene nayo, kanti ubhekene nani? uSibindi engasisabisi thina, akhuluma into ezwakalayo kuma wakhe ukuze bakwethu, ukuze sizoza ukuthi uthini. Nangu manje sekhuluma ngokuthi uma wakhe akayazi into abhekene nayo, uzohlala kanjani engayazi uma engamxoxeli? Akamxoxeli into ezwakalayo sizwe, ngoba nazo sifuna ukuzwa. Yabo nje lobo bebuyile ku-season 2, ngiyamlalela uSibindi angimuzwa, ngize ngisizwe ngama-comment, ngibambe kuma-comment ukuthi ukusho ukuthi ubethi hhayi. Njengamanje uthi into akabhekene nayo uma wakhe akayazi. Ubhekene nani uSibindi? Ubhekene nani? Ubhuti wakhe ngale uyahamba uya le uxoxa nobaba wakhe ngendaba zama-truck, uhlobo lwamabhizinisi alifisayo. Nani? Yena fanele ehlenyuka ngoba phela manje iy'ngane ezintathu. Alungise indaba yey'ngane. Ngaba nangu noSipho semfaka ku-TV show. Ngoba nje noSipho semfaka ku-TV show sekufanele kukhulume into ezwakalayo. Manje-ke akakhulume noMayini. Bengithi nihlale-ke nje niqaphile uyezwa uMayini noSibindi. Kodwa uMayini uyanqena yini ukuthenga imvubu? Hayi. Nike nilalele, nike nizwe, angisho angipromote udlame, angithandi futhi udlame. Kodwa nike nizwe akuthiwa ubani akashayiwe, uSibindi noSiyacela Dlamuka, bobabili. Makuthiwa nje akashayiwe, ungazi ukuthi akashayiwe ngani, uSibindi noSiyacela akashayiwe. Hayi, silindele uMayini ukuthi-ke mayemisa ngokuthi wazi ababili ngapha ethi nakhu useshayise intombi. Hayi kodwa noNosipho naye. Hayi. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga ngiqede, bye.